Shandy Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi. Imali eyenza sizo kuzolunga ayikhona kuzolunga kuzolunga ayikhona mamela ngoma kwamele ngivuke ekuseni ngibonga umdala njengasemhleni namhlanje angihleki nempamazi yokhala ekhehleni if you call it a crime show ngiyazi but ngilahleni ngisho masihlubeka siphenduka itopic yabahlebi niyahleka ngisasifundanga mangabe sesipanela hleli nethi nesupport ngikhuluma ngathi nehle entabeni angiyithandi le mpilo hlale emkukhwini oshisa ngomlilo njengoba umakhelwane ngcono sibona ngathi nempiko siphelile ke similo nobamba inkunzi esonto nepreacher basathi badumisa unjoba ngene ngidumisa intshiza mphando nje unikele ujump amasango ungaze ngiboshelwe phambi komfundisi njengefindo lomshado imali iyangithathela abangani Ningisini ngibizene nifuthi. Awu. Ntokazi yami ephelele. Eyintombi zonke. Awu, phuma la ngasikodwa. Simomondi yasami. Alright. Mlungisa kumi ngamungu. Ngiyinkondlo please. Ziyekile kuba umncedi nokusebenza. Wena mele uthole umsebenzi uye kubhizi uthakazelelana nami ngamagama athanda. Kodwa manje sinenhlanhla senkwenzeni. Impilo yami imile mlungisa. Mina logo ngilindile ukuthi wena empilweni yakho kuzohlangana nami ngiphakame. Kodwa solo kumnyama namanje. Sinenhlanhla musu ukungibiza ngesahluleki. Kwawena uyisahluleki musu. Wena uneziqu, uhambile waya ko-university, kepha usebenzi uzobona mina ngiyisahluleki. Ngiyabuza. Mlungisa yazi ukuthi impilo yami imiswe yini? Imiswe yini? Mlungisa uma ngabe ngiyofuna umsebenzi. Sure. Abacashayo bafuna ukulala nami. Kodwa mina ngikhetha ukuye kumsebenzi. Kunokuthi ngihambe wena ngemuva. Njengoba wena usungibiza ngesahluleki kanje. Mlungisa yazi ukuthi kunzima kanjani ukuthandana nendoda ehlule ngisho ukuthengile iphenti. Ngiyaxolisa mama. Ngithi ukutheliswa inkinga engaqondile. Inkinga mlungisa zenza ukuthi wena udelela. Yazi wena ngiboni. Ngiyaxolisa sinenhlanhla. Cha mlungisa. Asikho isidingo salokho. Vele kuphelele phakathi kwethu. Mina ngisekho. Sinenhlanhla ngithe ngiyaxolisa. Akusenandaba nokuxolisa kwakho mlungisi. Angisenandaba. Uyazi ukuthi kuba umahlalela kwakho ukukhathaza mina ukudlula wena. Ngoba phela mlungisi mina ngithandaza imihla ngamalanga ukuthi umdali akuphendule. Ukuze nawe usebenze njengamanye amadoda njengoba wena wenza kanje. Inhlanhla ngilahla. Sinenhlanhla. Angazi ngizokwenza njani uma ngilahlekelwe isizathu sokuphila. Uma ngilahla usinenhlanhla nginaso isizathu sokuphila. Sanibona. Yebo Sami bekukuthi ngithokozisa umoya wakho hlale njalo ngivela kuwo konke amaphupho akho okwakho kuko kwami konke kwami kuko kwakho jideteye umntana decide ukuthatha umoya wakho isifiso sami bekukuthokozisa umoya wakho hlale njalo ngivela kuwo konke amaphupho akho Sesi yini kwenzakalani? Ngicela ekamereni ntofuthi. Zalo, ikamelo akusiyo indawo yokukhalela. Wena tshela mina ukuthi ngibani lo thinta wena. Mina phela ukhumbula unobhuti, mina ngeke ngimibambe ngama-uppercut ngimkhipha amathumbu ngomlomo. Ngibani okuthintayo Zalo? Hayi phela Zalo, ngeke nokuzulokula nawo wonke umuntu othinte mina ngaphandle. Sesi, angithi uyazi ukuthi mina la ndlini ngime ngobaba. Manje umuntu othinta wena fanele azi ukuthi uthinte likaBhambatha bese ke sekufanele abone mina umkhonyovu wenkunzi yekhova nje empofu ngimuthi qhim. Kwenzakalani Zalo? Akukho wenzile just sinomunye sehlukene. Hey. Sesamhlukene nomlungisi. Zifika la bengifuna khona. Uyabona ke manje ziyakhala. Kwasho ungizwe emchunu nesikhani kuze kuba yiluthi wathi ayikhale. Zakhala qobo.
ziyakhala-ke futhi. Ha! Awuthi ngibheke khona. Awuthi ngibheke khona. Lungisa mfethu. Wabuka nje uhlengezele iy'nyembezi. Ucwele amehlo amadlazi. Kwenzakala? Sinenhlanhla ongulahlile. Eish, ngixolisa ukuzwa lokho. Igadazi mfowethu. Kanti umhlaba unjani? Awunazwelo. Shuthi umhlaba indala ibona ukuthi lengane ngiyithanda. Mfethu, ukulahla ngezizathu esithini? Inhliziyo iphakela mfana omdala. Ngimbize ngesahluleki ngamtshela ukuthi yena uneziqu kepha-ke akawutholi umsebenzi. Eish mfethu, wenza iphutha ukusho lokho. Uyazi nawe ukuthi lo Cherry ukusekubekezelele kaningi ungasebenzi and indoda iyona kumele isebenzele umfazi. Ngiyakwazi lokho. Ingako ngixolisile ngasho ukuthi konke kube yiphutha. Wena nje kwamele nje uye lapha kuye ukhulume naye uzehlise uxolise ukhombise ukuthi wena wenze iphutha kuwa konke ukushiya. Engikwaziyo ukuthi kumanje akafuni ukungibona. Cela umnike isikhathi mfethu owamayo usakwatile athi kwehlisa umoya uphole bese uyayo ukhuluma naye lapho ukhona uzokunika khona ithuba. Iliphi ithuba yonginika lona? Alikho ithuba yonginika lona ngoba ngixolisile. Umhlaba ngazi mina ngifunani. Umhlaba unazwelo. Mina ngisahlulika ayikho into engiyenzayo khona ukuphumelela. Wethu into engizoyisho kuwena mhlawumbe izokududuza and ikuthoba amanqeba. Into ekumele uyazi ukuqaphele futhi ukukhuluma ngomlomo lapha kulo muntu because ikona okuyofika kuhlala enhlizweni bese kwakhe isilonda esingasoze saphona enhlizweni yakho. Yabona Gadazi mfana. Angazi ngithini. Ngiyamthanda uSinenhlanhla. Ngiyamthanda uSinenhlanhla. Yes, boy. Wemlungisi. Uqabanga ukuthi uyini wena? Lalela umlungisa ngachaza konke la okwenzekile kuyiphutha. So ngumlungisi wena? Cha. Pho ufakazani? Uyazi uyaphapha wena kade ukufa namadlebe egundwane. Lalela la. Ngifuna ukukhuluma nanangu umngane wakhe enisolo nilandelana naye. Fuse kusuka la. Aburuku. Khululeka Gadazi. Uqinisekile ngalokho? Ayikhululeka. Aburuku. Khululeka. Kwasho uKenneth asho kusibusiso nesikhana tshontshe icompany yakhe. Wemlungisa. Ngizobuza kahle kwamanje. Wena uqabanga ukuthi yini enuka ngcono phakathi kwakho namasimba? Angithi uyazi ukuthi angifuni ngodade wethu. Udadeni ungilahlile. Sehlukene noSinenhlanhla. Intando yakhe ifezekile. Bekufanele mfowethu. Futhi nje uSinenhlanhla ngabe kudala kwenza lokho. Angazi bekalindeni Nkosi yami umntwana sekhaya. Ngasiphi isizathu sokuthi angisebenzi? Fuseke. Ushayelani khona? Mlungisi. Wena mfowethu uyazi nawe, uyayazi impilo yakho, uyasazi isimo sakho. Wena ungihembelinye, uyaluwasha, uyalineka, ulinde lizelome. Tshela mina ke, songitshela nje. Umntwana sekhaya bekazokwenzani wena? Lalela. Yini into ezizathu sokuphila kwami? Ukuze usesiwakhe angitshele ukuthi uyangithanda. Ngiyakuthokozisa into ukuthi ungilahlekele. Izathu sokuphila benginaso ukuze iphimbo la Sinenhlanhla angitshele ukuthi uyangithanda. Wemfowethu, ngifuna uyizwe kahle uyilalele. Uyabona mlungisi wena,
Mfowethu, impilo yakhe ifana nento efile. Impilo yakhe ayisilutho. Uyabona wena ukube kuyangami, ngabe wena wafa kaninye nonyoko. Bazali bakho wena bafa, bakushiya unganalutho mfowethu. Nomkhukhu ebenihlala kuwo lobo mkhulu ngathi iShoprite, bashela kuwo. Okusho ukuthi bathi mabafa, bafa nayo yonke into abayisebenzele, wena wasala uwedwa. Wena unamabhadi man, awunalutho. Uyangizwa? Lalela mfana mdala. Lalela mfowethu. Mina into beyakho uthando phakathi kimi udadweni. Into bengenza ukunika izizathu sokuphila udadweni. Ukuze yena athi uyangithanda. Angeke ngikhona ukuphila ngaphandle kwesinenhlanhla. Wemlungisi, uyabona mfowethu impilo yakho ifana nento efile. Uyabona ilanga maliphuma, liphuma ilanga empumalanga, lisuke lifuna ukukhanyisa wena ukuthi wonke umhlaba ubona indlela wena ohlupheka ngayo. Mfowethu, uNkulunkulu kulahlile wena. Vele ukube kuyangami wafa nomama wakho, uNkulunkulu mhlambe bekazokunaka uNkulunkulu masoseceleni kwakhe. Yabona mina lalela. Nanoma kungathiwani. Ngisakholwa ukuthi umdala uzoyiphendula yami umthanda. Ya, inkinga ke mfowethu yile. Injongo yokufa komuntu emhlabeni ngubani owenza intando yokuthi umuntu afe emhlabeni? uNkulunkulu. Uma kuNkulunkulu, loyo uNkulunkulu wathatha abazali bakho umncane, wakushiya wena uyintandane. Namanje uzama imisebenzi awuyitholi, awunabazali. uNkulunkulu loyo akakunaki. Uyayibona? Noma ungakhuluma uthini, lalela. Angisoze ngaceka noma ngangabaza amandla omdala wami. Inkinga yena ilapho nina abantu abakholwayo. Inkinga yena enkulu nine pandemic lapho ekukholweni ukuthi noma senibona ukuthi akunisebenzeli. Mfowethu uNkulunkulu akakunaki. Ukuba uNkulunkulu uyakunaka ngawe uyasebenza. Ngabe kunezinto nawo nazo at least manje njengoba ubona so lo uNkulunkulu uhlekisa ngawe. Uphi uNkulunkulu wakho kumanje? Ngabe uyasebenza wena? Kumanje ubambelela usesi wami. Aha. Angihambe nami mfowethu. Bye bye. Asi. Ha! Taliwesu nomhlaba. Ungile Nkosi. Ungile baba. Mlungisi mfowethu, uhlisa umoya wonke kuzona. Ya mfana. Yabona kule minyaka engiyiphilile emhlabeni. Yonke ngathi beyifanele ukufa. Kuba ngiphilanga. Kube ngamane ngafa. Ngisho njalo mfowethu. Indoda ifana neswethu elisempini. Uma nje khona nje ukuvusa ikhanda, qhubeka nempilo. Kuleyo mpi benginawo. Ubonile ukuthi ngihlulekile ngithi. Akubonanga lokho. Lungise mfowethu. Uma amazwi kalalela angakhe cela ungafaki inhliziyo. Ayikho into ayikhulumile ulalele ngeyona iqiniso. Ukube ngafa nabazali bami mhlawumbe ngabe ngale kwethuna bayangibona ukuthi ngini. Angithi incwadi engceli yasho nayo ukuthi uma usufile usukhulekile. Mhlawumbe nami ngabe amazulu ayahloko. Cina ndoda, indoda ayikhaya. Ngiyakuzwa mfana. Kepha sikuphi isizathu sokuphila uma ngabe umuntu bowumphilela ngasekho. Mina nethuna sisingabangani manje. Azi mlungisi mfowethu, lamazwi uqeda ukwasho manje. Cela ungawasho, ungazami ukuzibulala. Ngoba ukuyibulala akulona ikhambi lokuqeda inkinga. Ngishi. Ngikwazi ukushiya wedwa.
Wait, sisi, sit down. Hlala phansi. Uyaphi mntana mama? Ngizafuna ukushaya umoya kancane. Sisi, kumele wehlise umoya. Cool down. Konke lokhu mntana mama kuzodlula. Ngiyeza. Okunye sisi. Ngifuna mina ukuthi umlungisi nje makakuthinte ungitshele. Mina ngifuna ukumkhahlela ngamangqimngqimu ahlanze lonke ledoko ekalidla mihla namalanga. Ngiyaza ngenze lutho umlungisi. Ngeke akwenze lutho vele. Uyangazi umlungisi mina. Phela mina wesezi ngiyinkanyamba mina uyezwa. Hayi cha bhuti, mina ngifuna ukuba nezitho ezinganasidingo ngakho. Ngizodlula kukho konke lo. Kunjalo sesizodlula. Uzodlula mntana mama. Kodwa-ke mntana mama, usebenzile ngokuthumala umlungisi uyangizwa. Phela lo yamuntu, hayi, unamabhadi umlungisi mani. Hayi cha kodwa bhuti, ngifuna ukungasho. Inhliziyo yami ibuhlungu ngayo yonke le nto eyenzekile. Ngilimele kakhulu. Sesi, kufanele mntana mama. Kodwa into engifuna ukukutshela yona mntana mama, you are beautiful umuhle wena. Ziningi insizwe ezifisa ukuba nawe la ngaphandle. Konke lokhu mntana mama kuzondlula. Ngiyabonga ukuthi ube khona for mina kodwa. Khululeka sesi. Vele ngikhona for wena. Wena ungumntwana mama. Uma nje singaboni ngasolinye, mina ngisuke ngizama ukuqondisa igwegwe somewhere somehow. Hayi ukuthi sisuke silo. Futhi kanti uyazi sesi, mina ngime njengobaba la ekhaya. Ya, ngiyinhloko. Ngiyabonga bhuti, kodwa ngicela uphuma kancane. Ngizobuyela. Wehlisa umoya sesiwami. Wehlisa umoya. Ngaso sonke isikhathi makufika ushintsho phela ubuhlungu buyahlasela. Lokhu sesiwami kuzondlula uyezwa sesi. Ngakhali kakhulu mntana mama. Ngakhali kakhulu. Buka manje uzozumushe le makeup. Buka lokhu makeup le mntana mama. Umuhle ngathi umama Madlala lo wakuzalo. Alright sesi. Ube right mntana mama uyezwa sesi. Good night. Hawu, uzalo kade usasekhona weka ekhaya. Yeah, ngisasekhona. Ngindawo usasekhona. Indawo khona ufuna ukwenza ngasekhona. Hayi lutho bengisaphumuza ingqondo ngoba kuningi ade ngibhizi ngakho. So bengisabheka nje then bese ngizokwazi ukuthi Margaret ngizohamba ngekhaya. Yebo manje uzalo. Ngathi baba uzobuya nini? Hawu babuya kule viki elizayo. Indaba ukuziswa yini? Hayi lungile mfethu. Kahle kahle ngifuna ukukhuluma nawe nginikeze indima yami. Ngiyabona phela la company yakhe sengiphenduka inkometheni. Bafana benginamanga mangabe ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Hayi lungile zalo vele ungazi ukuthi ngikhuluma ngani kahle kahle. Ngifuna ukukhuluma nobaba hayi nawe. Hayi kwangathi siphila ngempilo labafana angisazi ukuthi kwenzakalani. Hayi kanti akwenzakala lutho ke baba. Into eyinkinga nje ukuthi ngenze isisebenzi la ecompany kababa lokho ngingakufuni. Hayi ngiyakuzwa zalo. Ake ngithuleke kugwema ukukhuluma. Kanti nami bafo sengafunda ukuthi empilweni awuhambulana nombani wena abantu abalwa nawe kuphela. Busefika lokho ufike lapho ubhizi uyangihlokoloza bekubunesweni. Kwenze njani? Akunamunwe oswisweni labafa. Inkinga nje into yawo wathathe wayilahla ngayo. Thathele nje ufela ubala wayenza umfowenu nokhohle ukuthi mina aziphume esendeni lo. Kahle kahle wena mfowethu ngongidilisa nalo mantshingelani. Yazi ukuthi mina ngenze ngithule ngokuhlukumeza labasebenzi. Njengoba mhlawumbe ufuna ngithule ubahlukumeza. Wena bafo konto oyikhohlwayo. Akazi umqhashi wahlukumeza umsebenzi futhi kahle kahle akazi umqhashi waba ungane abasebenzi. Ake ngithule. Hayi ngiyeke mfowethu ngoba
Ngiyabona ukuthi lokhu ngaboni ngasolinye ngathi kuyanda. Ake ngiqhubeke ukuthi ngibuye nalo iphepha. Hayi baba ngishiye wenza izinto zakho ubone ukuthi wenze njani. Hayi. Looking forward to see me, but if I talk power number one. What I was for the winners, our Jason